Yeah, yeah. Sanibonani ekhaya, igama lami MK. It's another episode. Welcome to my podcast. Namhlanje angivanye yiwani ke ngiphethe ama-artist wasekazi. Khumbula ukuthi sikhuphula ithokoza nama-artists, nama-creatives, nama-innovators wakhona, nama-business people and all of that. Today ngikhulume no Matchmelo, uGrand Recruitment. Ngimnandi nje yami ngiqale nje ngibonge ngokuthi ukwazile ukusibiza kwi-podcast yakho okuyi-platform enkulu kakhulu mfethu lekasi ukuthi sifike nje lana mfethu kusho kona ukuthi sesiqalile sesiyabonakala. By the way mina nguMatchmelo abanye bathi usweety Amakhaphuli. Sweet amakhaphuli. Ngiyafuna ngiyagomela mfethu ngeke uyishaya ipicnic ngingekho bokuzami emkhulu yobona umhla 14 February uphenduka iApril Fool. Kanti ke njengoba ngilana ngihambi ngedwa ngihamba nenkosazana isiphalaphala abathi uQueenas. Yes. Yeah, ngihamba noMatchmelo ngimuQueenas asenathi ngibingeleli buye eBhatawethe kodwa ngikhona la. Okay. Welcome bafethu. Ngiyavuya vele ukuthi nikhonile ukupostpone amanye ama-plans wena beninawo for namhlanje and then niyenze isikhathi ukuthi nizongibona. Nikhuluma isiZulu, ne? Nibuye ekhaya. Kahle into engayisho ukuthi sikhuluma isinguni, umama ngala ukhuluma isiXhosa, mina ngikhuluma isiZulu, ingakho nje sisipana kwi-album abazoyibiza ngokuthi ezamanguni for the fact ukuthi ingoma zethu sihaya ngani ngesinguni, isiXhosa nesizulu. Okay, nice one. So ngicela Matchmelo usithathu sisemuva ne eMlazi. Bekunjani eMlazi because ukhulele khona, like ukhulele endaweni enjani kada? Ngathi uMlazi ikasi engifunde kakhulu izinto eziningi engizalelwe khona, so nelingo yami eningi vele iqhamuka khona inkaba yami ingale yaseMlazi. Sure. So like ngitheme ngikhula layo back then bengivele like ngiyithandela umculo yabo ngisaseyintwana nginokulalela oZola oBricks yabo leyo generation ekanjalo, so ipoetry nje bengiyithanda kakhulu, inkondlo nje into enonkondlo ukhaya nje bengithanda kakhulu. Yeah. And then like ukuthe mengade sekushaya u2013 kanjena bese ngivele sengiqalile ukubhala kuyikona ukuthini uyazi ukuthi sometimes izinto zomusic zidinga ifinance, you understand. Sure. Ngokuthi ngibe expose endaweni njengoVarsity kanje where umuntu like ogcina like ingane emikhulu igcina ikwazi ukuba pocket money yabo iqhamuka eceleni for the fact ukuthi mengabe uphasile kuba khona ama support watholayo uNSFAS kanje iponza kanje and ukuthi khona into oyithandayo ugcina usu-investa kuyona. Okay, so ngawo 2013 njengoba ngasengiqalile vele ngibhala ngakwazi ukuthi ngihlangane noPlan B okuproducer odumile eMlazi njengamanje nje usanda ukukhipha ingoma noProfessor noMalumkhulukade etrendayo yabo. Okay, sure. You understand. So mina like uyu umuntu engathini mengifika iArthi yami ukwazile wayibona waleke like ekhula nami, understand. Ngashaya ingoma yokuqala kwakuyidisa ngaleso sikhathi cause umusic vele ngiyawuthanda, angizelanga ukuthini ukuthi ngifuna ukuziwa ukuthi ngidlala, ngifuna ukunika abangani bami ukuthi bangizwe ngidlala efonini. Kumele like wenze njani, wenza ama sacrifice, compromise for iArthi yakho. So emva kwalayo ngathini okay umusic khona intwana yangasekhaya engangibona ukuthi okay nayo ithanda umusic back then yona yayisashaya ugrade 11, you understand. So ngathini ngafoma icrew kwakuthiwa iEntalp yabo. Sure. iEntalp ngayifoma ngakwazi ukuyirecruiter intwana yami ukuthi okay asisipaneni yabo. Back then ke layo bengithanda ukuthini isigele usibalansise nani nomusic. Igama elithi Entalp kumuntu ongalazi ngangimotivate nentwana ngokwesigele because iyenza iscience nayo yabo. So kuzoswitcha on mekukhulunywa ngeEntalp sikhuluma ngokuthini la yokureleasewa ihit yabo. Ngale kokuthi sisetshenziswa isigele sisebenzisa nehomophones ukuthini ukuthi as much njengoba legama uqambe ngala kamusic ukurelease hit
i-artist emekuthiwa release a hit obviously kushaya ingoma enswempu, so vele ngibe naleyo nto from the beginning ukuthi into engizele ka music ngifuna ukuzoshaya ama hits. Nice I one. understand, Nice yabo. one. Okay. So imaphi like ama artists like okhule ubhekelela wona and then like ufunda kuwo isikakhulu? Bese ngeke ngachaza ukuthi benginokulalela kakhulu leya kwaito le sub hip hop kakhulu yabo, o Bricks, o Zola, Sure, o sure. Kabelo. Okay. Le kwaito le old school leya kwaito leyana othi uyeza ukuthi ungayifaka kwicategory yaka hip hop futhi, understand. Yeah, Uyakwazi futhi ukuyifaka kulento le kuthiwa ikwaito yabo, new age kwaito yabo, because Sure, uzola nanamanje uyamuzwa ukuthi iyakhafula lo yamuntu, you understand. Kunamabhazi la like akayenza ingoma for the sake ukuthi nguzola, but uzozwa nokulumbana konkamisa ukuthi okay like eqaleni maphakathi yabo, Sure. yakhona into eyenzakalayo ngokudlala ngonkamisa. Okay, nice one. Nice one. You've mentioned ukuba you even went nase UKZN. Yephi course obuyifunda phaya? Okay, e-UKZN bengishaya i-electrical engineering wena bhodi yabo. Sure. But ke like ngokwezimo ezithile ngengikwazi ukuyibalula njengamanje la, angizange ukubuya naleyo nto, but ngokwempilo ngifunda okuningi because baningi abantu engibatholile laya nangakweni nangokwe-art okusazana back then laya ukuthi okay yabo, because into engayisho vele after all i-varsity life ibalekile, ukufunda kubalekile, njengakho kuthiwa ukufunda futhi akukhulelwe, you understand. Sure. Noma ngathiwa like i-opportunity lenye awuyitholanga, mhlambe wena uyanga kufunda, ubizo nombani unobizo lakhe, you understand. Okay. Yabo. Okay. So what was it like ukufumana le first recording deal yakho eNkandosi Records? Mfethu angifuna ukuqamba amanga, yabona ngangisemncane ngi-excited mfethu and leya deal bekuyidili yokuthi idili engasiyo lama deal lawo ama artist awakhalelayo, bekuyi like umuntu ofuna ukungenelela ekasi ukuthi kusele intwana lezi yakhafula, you understand. Sure. So as much like i-budget yayingekho that's enough, but i-exposure umuntu wayithola kakhulu mfethu, bekwazi ukugiga. Mengikhuluma nje mfethu uyabo ukuthi uzufike like kwi-birthday yamangcobo ozalo useyintwana, ukwazi nje ukuyoperforma like ku-launch i-Kaizer Chiefs ye-Mega City, ukwazi ukuperformela abantu more than 5,000 mfethu, lokho kukodwa kuyakucija nangokuhamba ukuthi uyakwazi ukucontrola i-crowd, ukwazi ukufika ucontrol like i-crowd encane, phinde futhi uyocontrola like i-crowd enabantu abaningi. Nice You one. understand. Yabo. So ama opportunity nje engiwatholile la ngengikhale mfethu leyanto bengicitsha, and njengamanje njengoba sengisebenzisa like ngoba ngifundile kwezinye izinto njengoba ngi-unsign manje, but nginingi engikufundile like ukuthi okay ukurana i-PR ungenza kanjani, yabo. Sure. You understand. After all mfethu ka music isponsor siyabadinga abantu abazomonitor management. Ngeke ngisho ukuthi noma sesikhona leso skill asidinga abantu abazokwenza njani, abazofaka isandla, yabo. Sure. Okay, I know. Nyakuthola. So ispan sakho sihamba sakuhlanganisa nemama ndoda. Yeah, wena mfethu like imama ngikhambile like sahlangana nalo. Into eyenzekile kuyimama vele bengisathathe upause ku music, you understand. Okay, sure. Uyigona ukuthi okay muhlangana nomuntu wesifazane, yabo, kunezinto ezithile uyambona ukuthi umama une energy, le energy lo nayo, you understand. Naye hayi ukuthi ngathini wayezele ukuthi uzele umculo, you understand. Mhlambe because most of the time nginabantu uthola ukuthi okay bakulandelela ngokuthi uphethene esandleni, you understand. Sure. So umama like benginokumuza okay noma ukudlala ingoma zamapiano ezinye ngimuza singalong yakhe ukuthi yazi unale energy ukuthi yazi lo muntu angahost lo muntu, yabona ukuthi noma kudlala ingoma ethile enye mesinga along kuleyo ngoma ukuthi yazi ivoice lakhe liketchy, you understand, yabo. So ngaleso sikhathi ngathini okay since ngi-artist, yabo mama,
awuthi ngiqale ngimghostwritele yabo qale ngimghostwritele ngithi ungakwazi ukwenza kanje kanti only to found out ukuthi vele naye khona iscript like naye kade sesibhalile understand ngokuthi like uyawuthanda umculo but ama opportunity akawatholi understand yabo so ingoma yokuqala esayishaya iverse truly speaking iverse lalibhalo mina but ihook lalibhalo yena ngendlela uthemethi kanje athi yazi kunento engayibhala only to find out ziyablenda nami nginayo into something engenayo yabo igama laleyo ngoma undiyazambela ningahamba noyichecka ku YouTube Queenas and Marshmello ndiyazambela ingoma yokuqala esiyenze so2 over 1000 views of which it's big for my upcoming artist vele yazi mfethu kakhulu and ngendlela yale ngoma ngendlela edesignwe ngayo it's not like undiyazambela kune message noma shayigqomiyano kune message la mingachaza le ngoma mfethu le ngoma like empowerish abantu besifazane ukuthi noma ngathiwa like use clubini kanje usengamthola umfazi eclubini njengoba kuthiwa ndiyazambela akusho ukuthi like mengabe kuse clubini wonke umuntu la usekezele like lezinto ukuthi uzele lento eyirong lesa stereotype ukuthi abantu basematshwaleni bazele into engaka yazi ematshwaleni kunabantu abazele ukuthi bazojabula celebration abanye vele ke like ngokwe majority nangokwe stereotype vele abanye sekudumela ukuthi izinto eyirong ezenzekalayo because mehayi umama le ngoma ichorus yakhona uthi mengibuye etshwaleni ngiyayihambela kodwa abanye bayahanjiswa you understand so le ngoma leya iyavele yaphuma ngenhlanhla iphuma vele kuyinyanga kaAugust yabo miphuma kuyinyanga yabesifazane and iyakwazi ukuthi isebenze ngendlela eright because vele inparisha in abantu besifazane nice one yabo sakwazi ukuscora ama interview ayinqwaba you understand yabo okay no ngiyakuthola now ngifuna ukuza from iside la kamama bekunjani ukudibana naye from the moment uqala nje ukubeka amehlo wakho kuye like how was the moment for wena udibana kona sadibana kwaba right like we understand ukuthi kudibane abantu kwaba right but kwathi ngoke sihamba sixoxa yabona ukuthi uthanda umculo and nami ndiyawuthanda umculo and then yena sekehambile ngomculo khona iprocess ayenzile and then ke ndacela ukuthi angandifaka nami ukuthi ngikwazi nami vele senza ingoma wathi uyangibalisela ingoma like ukuthi kanje ngasho ukuthi vele mina nginayo into engikade ndicula ni ivesi but ngokuthakho apho ngizoya khona ngiyazenzela nje itsho ukuthi makubuye etshwaleni ngiyazihambela ndamcacisa ukuthi makubuye etshwaleni ngiyihambela abanye bayahanjiswa kodwa mina ngiyihambela like ngambekela nje ukuthi sometimes as makubuye etshwaleni mina ngilandela emveni kwama 2x2 uthola ukuthi ngihamba ndedwa ngiyazibalekela mhlawumbe ngibaleke ngize ngiyongena endlini like not that kuba xa usetshwaleni uyela ukuthi ufanele uthengele utshwala ngamadoda and then mase khanjwa kunyanzelekile ukuthi uhambe nawo okay I know ndiyakuthola because I was going to ask kuba xa usithi uyazihambela and all of that bewucomplaina or bewuvuya ukuthi wena awusinga lamantombazana awinwayo and all of that benivuya ukuthi angisona lamantombazana awinwayo naye benibona angiqamba maka naye benibona mina mangibuye etshwaleni ekukhoneni kufitshane nasendlini bengisuka ngespeed khona ndize ngiyongena ngiyophumula egatini endlini bese ngingenile ukuthi angifuni into ezothinta mina nje ukuthi manje etshwaleni sekufanele ukuthi ngivuka phiphi fanele ngivuke endlini ukuthi ngiyasihambela nakuye etshwaleni ngiyahambela kodwa ke abanye bayahanjiswa ukubona ukuthi ichomi yami ithi uyamona lo bhuti onethathu ndizohamba naye like angithi uyazifunela ufuna uhamba yena mabuye etshwaleni ufuna uhamba nabantu okay so ilanga leni lokuqala xa senifika e-studio like lalinjani according to wena mama like kwakuyi chaos nje xa niyo recording ngoma yenu yokuqala or nje i-chemistry yenu yida uvele wayibona khona kuba iqinile or isezoqina ngilanga lethu lokuqala nje sifike e-studio mina angizange ngizibone ukuthi liqinile because andazi into ngomculo
angazi into ngento edibene ne-studio session yabo, but yena wathi ukuthi ngendlela ocula ngayo i-right le ndlela ocula ngayo, sesingenza ke ngoku le ngoma le o-nervous layo nami ndibe nervous layo yabo, sibhale ingoma ephelele cause uqinile ucula right nje, ayikho into efani ngale ndlela ocula ngayo. Okay, so lo mbuzo ngoyenithi ningayidescribe kanjani i-relationship dynamic yenu, like ngomphi o calm and then ngomphi nje ongumlilo nje phakathi kwenu nithi? Ngeke ngisho mina ukuthi okay, mina njengejongo ngikhuliswe ngesizotha, I understand. Yeah. Ijongo njengoba like ngakwazi ukuthini noma le ngoma isho ukuthi une pride, into vele ina spirit sakho ukuthi umuntu oyihambelayo, but ngenxa ukuthi ngijongo mina ngongwaqabatho wagcine like esekumina njengoba sikanje yabo, ngikhinge ePoilite nayo uyiqueen nangayichaza ukuthi uyiqueen enjani, mina ngikhinge ePoilite. Okay, if ever you are the calm one, akusho ukuthi umlilo ngapha ne ngomba uphula izitsha. Okay, xa senixabana obviously ama-couple ayaxabana nanini, ngomba uqala tsibela izitsha or tsibela ifoni ayishaya ibondeni or phula izitsha, or if ever niyaxabana nina niyakhona ukuhlalisana phansi nikhulume ningakhange kube kuphakamisa isandla komunye? No, into engayishona mfethu like yabona kuyaxatshwana, but besingakazi sifike kulezo inkinga ekanjalo ukuthi sekumele kuze kuvandalizwe kube nama-damage. Just nje mfethu everywhere mfethu yazi ukuthi i-relationship kuney'nkinga zakhona, you understand? Even noma kuthiwani, even nasesikoleni uyazi ukuthi kunama-rules akuthiwa ama-rules abekiwe, but amanye abuya break-eke, you understand? Okay, sure. Ama-rules vele like kubuye kuhambe kubreak-eke, into ebalulekile ukuthi wa-break-e kangakanani, you understand? Ukuxabana dog ingakho size ngolunye usuku khona ingoma yethu like ekuthiwa iKapa. Yabo, iKapa kahle leya ngoma la, it's a love song, yabo. Nakhona sikhulumela wonke ama-couples out there ukuthi yabona kwi-relationship kunama good times inama hard times, yabo. Mesikhuluma ngeKapa sikhuluma like njengoba ngishilo ukuthi ngumuntu othanda ukudlalisa onkamisa, you understand? Yabo, mesikhuluma ngeKapa la sikhuluma umuntu ubuka ilogo yeKapa, umuntu wesifazana ubhekele nowesilisa ubhekele, so layo mesithi nayi logo yeKapa leya ngoma lesikhuluma ngokuthini uthi uyabheka la ukuthi okay la kwi-relationship mfethu seziyabuya kukho mnandi, umuntu wesifazana nosilisa ubhekele uyacabanga ubhekele, siphinde sikhulume ngeKapa ukuthi okay kuma-good times ama-couple anokuhamba ayikhiphelane ama-anniversary koDubane koDubai koDubai eKapa, you understand? Because ihook yakhona uyishaye mama khona nami ngizoshaya ipotion yabo ukuze babone ukuthi yithi vele lapho siye Dubani eDubai Eastern Beach, hayi Kapa baby. Kweminye imizi flathelweni hayi Kapa baby. Ubojabula amanzi abambisene, ubojabula amanzi alaleni khadlishene, hayi Kapa baby. Kweminye imizi flathelweni Yes, hayi Kapa baby. Ubojabula amanzi abambisene, ubojabula amanzi alaleni khadlishene, hayi Kapa baby. Last year bekwi-something, this year abavele basiyeke hayi Kapa baby. Yabona nje yithi wethu la, I understand? Sesi break it down ukuthi sikhuluma ngani, mhlawumbe omunye umuntu uzonje kuthiwa hayi Kapa baby without you understand? So can ngixelele how do you then balance uthando lwenu kunye ne-collaboration ku-music, like nizihambisa kanjani zoyithule izinto lezi, like can you, if ever kungahlangana nenye mama that can also do ama-chorus nani, and then now uhlangane nomunye umjida that can also do lama-verse ubafo awashayayo, do you think ningakhona ukusebenza ngale ndlela nisipana ngayo ngoku, or vele nje i-connection yenu iqine ngale ndlela iqine ngayo because of i-relationship vele? No, wena mfethu into engayisho like uthando mfethu, uthando ungabreaka in so many
ama-category ahlukene. Okay. Sinothando lokuthi siyathandana as ama-couple. Sure, Sinothando lo-music, you understand? Sinothando lezinto ukuthi kumele sihambe sibone umhlaba, you understand yabo. Okay. So lezo zinto angicabangi sashokwa sekuqaleni ukuthini if ukwenzeka mekufika like umuntu athi Queenas ngizofuna iverse lakho, you understand? Ngiyamfreela ukuthi asipane, you understand? Hayi ukuthi sekuzoba nesikhwele for leyo nto, you understand ukuthi okay kufike kwenziwa njani kwa recruitwa yena. That is why into yethu singayibalanga ezisi break ukuthi mhlambe sesi group ukuthi sibided njenge Black Diamond kanje ukuthi like uyabona angani uyabona ngathini ubani nje like mhlambe engakufanisa naye yabo. Okay amarodo like babided ka so. Okay. Yabo uprofessor Notizos, we understand so thina senze kanjalo ukuthi okay uQueenas and Matchmel, we understand uGalo noBhelo. Nice one. We understand. Nice one. Okay. Yeah, So ngawaphi ama biggest challenges enike nawa face njengoba nikwe relationship enisenza music noyi2? No ngathini mfethu ngathini ifinance sometimes njengoba ngumuntu wesilisa umuntu wesifazane sometimes kunokufika like ini kube nama event kube nabantu abasibizayo abafise kwenze njani ukuthi so perform endaweni yabo, you understand? Uthola ukuthi vele sonke sama artist ibudget iyashaya, you understand? And umunye umuntu uzoyitshena ukuthi eyibayitshena labo, you understand? Sometimes igcine senze njani singenelela na ku relationship yethu uthi uyabona baba lendlini ukushoda nani yabo ukuthi siye la, you understand? Kuzokwenza njani? So ithola le nto le njabulo le nto ukuthi sipush music, you understand? And ama event organizers sometimes into engiye ngisho ukuthi kona bafethu nani ningenelelani, sometimes ama writers asisho ukuthi sokumele nibophezele kangaka amandla mekhona, understand? Because sonke siyazama siya understand ukuthi like khona 1 no 2 no 1 no 2, understand? Even naka music like ama artist mekufika e-studio ama collab, it doesn't mean nama artist big, it doesn't mean ukuthi bakhokheliwe ukushaya leyo ngoma, just ukuthini mutually yani ngokwegazi ngokuzwana ukuthi okay mfethu ngikwizone kanjena singakwazi ukwenza u1 no 2, you understand? Then ukufoselela yabo. Okay. Okay, I know ngiyakuthola. Like sike sibe khona la isikhathi or ixesha where as individual, I know bangaba ni couple and at the same time niya collaborate ku music, but nje libe khona nje la xesha where you feel like yazini ngathi ungashut down, no ukhathele ngathi ungavela udrop everything, udrop music and just focus on you nje. Mfethu obviously yonto njengoba sabantu mfethu asiyo ama robots, obviously yafika leso sikhathi kuyesikhume phela umusic spiritual, you understand? So zonke izinto ziyazenzakalela ngesikhathi sakhona ungawufoseleli because sometimes uzogcina usune depression, you understand? Yabo. So siyafika isikhathi la kumele ubudile nawe and njengamanje sinakuma challenges ethu ukuthi okay sikwi relationship, you understand? Kumele sibuye senze njani siyithole, yabo, singagcini ngokuthi okay manje ses entertain abantu. What about isikhathi sethu sokuthi sijabulise? Okay. Yabo. No, it actually makes sense. So wena mama wenza njani? Siyafika vele sona leso sikhathi. Je ukuthi nje unyameze kuyafana nabanye abantu. It's not that maku music wena awunofila ngendlela ebhethi, uyafila ngaleyo ndlela. Okay. You know, I know music it's one of ama careers like a developer slow depending bangaba udibene nobani, yabo, for bangaba ukhalisa uphume ube artist elikhulu, but then it's one of ama careers like a developer slow, yabo. Like zikhona ezinye indlela enenza sure ngayo bangaba niyakwazi ukuphila everyday ninga frustrated kanga ukuba kumele nithola igig for ukuthi nikhona ukuthi nidle endlini khambani, like khona amanye ama hustle eniwenzayo.
Yeah, vele mfethu umuntu yabo music njengoba ngike ngasho ukuthi like udinga i-finance. Sure. You understand? Udinga ama sponsor. If like umuthi we upcoming artist uzorely kuona emfethu impilo yakho izoba miserable. Yeah. You understand? Cause asazi sonke ukuthi uzoblow up nini. You understand? Ingoma uzoyichaya uthi yazi lebe kumele ublow up ngayo. Uphinde kufike enye uthi yazi lebe kumele ublow up ngayo. Ukhambe ngesikhathi uthi abo uphinde uzoblow up ngengoma mhlawumbe uyenze kudala. You understand? Yeah, Yabo. yeah, So like lezo zinto ungathini mina angikho ukuthi mhlawumbe ngoba khona engikwenzayo ukuseceleni, but kumele uwenze njani uzame eceleni. You understand? Yabo, cause after all kumele mfethu kunezinto eziningi ama promotion. Okay. Ama promotion nokuyipromote. You understand? And emva kwalayo futhi kumele wenze njani ekugcineni image i-account mfethu yabo. So uzoyithola phi leyo nto if awenzi lutho sesibadala sikhulile kakhulu. Exactly. Yabo nabazali Yeah. nabazali kufika isikhathi la uthi ayingeke bafuthi lento yini ezinye ingane yabo manje sesave simndeni sezeza shada lento yini ayikhokhi, but sithini thina sithi ngolunye usuku. You understand? Because after all thina njengoba siyenzile lento le injengobizo asizelanga ukuthi sifuna imali, kodwa ke ngenxa yokuthini after all vele siyadinga. Yeah, vele. End of the day iyadingeka. You understand? Yeah. But yeah. ngumculo wethu kunabantu esibahilayo ngawo. You understand? Kunabantu abethi mebesilalelile bezwe nje like ivocal yami bajabule kubuya ijoy. You understand? Ngisho bengokongizwa nokuthi ngizothini. Ngisangena nje kunomuntu nje methi mebona ilink yami uthi sengifuna ukumuza ukuthi uzothini. Ngisho ngathiwa bekumuphi imudi, but ibuyisa ithemba ukuthi yazi khona into azoyisho lo mjida lo. Understand? Kuno line uzongishiya like ngibahlaziya. You understand? Yabo abanye sesibanike ngisho nelingo ukuthi uyambona usecisha khulume njengami. You understand? Nice. For the fact ukuthi khona into engiyenzile. Yabo njengoba like I'm the chosen one. Yeah. Yabo angivelanga ngavuka ekseni ngayo record, angivele ngivuke nje ngithi ngiyo record. Understand? Sometimes nami kunama verse enginokwabhala ngingazi ukuthi abhaleke kanjani. Yabo nami ngize ngihleke ukuthi ekseni yimina vele lokho conductela abo line base ngibahlaziya. You understand? Because music is spiritual. Abanye bayiphupha ingoma. Okay. Yabo. Yeah, true. So nje yeah ngathi lento yo music deep kakhulu. Yeah, Deep kakhulu. Yeah, no nyakuthola ngendlela oyibeka ngayo. So as describe I creative process yenu, yabo. Kubani odla ngokuvela nama ideas like wengoma, like whenever kumele nibhale ingoma ngubani uza ngokuzwakala like ne idea yokucala ukuthi okay izobe ihamba so or sizobe sicula ngento eso. Angeke nginike umama naye akhulume yabo ngathi ukuthi ngathi lo mjida lo uqinele interview yakho le. Understand yabo. Hayi kuyashana ukuthi ingoma sicabange nini mhlambe nguye oza Yeah. nama idea ukuthi le ngoma is out and anicacisela ukuthi why ikanje, Okay. why ihamba kanje. Xesha elininzi ke ngiyena kuza nama idea. Oza nama ideas. Yeah. Okay. So especially kuwe mama ongawo umsebenzi waka Matchmelo like e studio ungawu describe like ukuthi ngumsebenzi onjani, like xa nifike e studio uyachinja abe ngomnye Matchmelo kunalo mhlawumbe ohlala naye endlini. I know andithi kunabantu abathi if ever baya performer or base studio abe like mfethu ayingendlela benivutha ngayo, it's like something ivele ya take over nje bekungasiyimi lo yabo like Hayi angeke ngizinqama manga vele uma se studio uyachinja abe ngumnye umuntu akazuba ngathi usendlini sidlale nodlala uba serious uba kulento kuzwe ngayo kuzwe ngayo. Yeah. akafika adlale uma sendlini yabona sozufane endlini nase studio e-studio fanele wenze umehluko. Okay. So uyawenza umehluko abonakala isikuthi akekho sendlini, so must focus kule esize ngayo.
beye ukuthi sobuye sidlale Nobuye masendlini nidlale. masesincokola Yeah. estudio fanele ube serious and Naye. enye into engathini engimjwayeza yona mfethu Sure. ukuthini timing time zone into ebalekile because ngolunye usuku mina sengiye ngajwayela ukuthi kusetshenzwa ngama-hour nangama studio session kusetshenzwa nge-hour hour, nge-hour kumele ufike like uprepared yonke into yakho kumele uyijwayeze ngisho ngathiwa ukiphi comfort zone kumele uyijwayeze ukuthi thina mesifika e-studio ingoma sithatha less than u20 minutes you understand yabo most of the time sinenhlanhla okuthini iscript njengoba seshilo ukuthi iscript most of the time sifika vele i-pre into esizoyenza Yeah, senirehezile endlini senisharp. sesirehezile uthola ukuthi nebeat asiyazi you understand mesifika e-studio yabo njengalesi asirecord uNdazambele ethi njengoba umbuzo kwakunjani first day safika like lo kade kureheziwe ibeat ishintshile itempo yakhona so I had ngitshela ukuthi okay ngokwamamudi ama-emoji akhona ukuthi okay itempo yakhona hamba kanjani understand Yeah, ukwazi yeah, ukuthi okay yeah. akushintshe lutho la yabo just ukuthi awusayirush usuyenza njani usuyenza spiritually you understand yabo usushintsha itempo yabo so nje kwabalula and ingoma boom yabo Okay. asikaze sibe nalento ukuthi sifike e-studio thina ngisho noma usitrowela yipi beat yabo siyokwazi ukwenza njani sikwazi ukufike ukuyisebenzisa leyo beat and that is why mina bengenza hip hop sengenza igqomuyano ngisayenza hip hop kahle kahle njengoba mina like ngenza ini kakhulu i-rap yabo i-rhythm and poetry understand okay, sure. so kuba lula yabo noma ngizomghostwritela kuba lula ukuthi noma ngathi mina ungangifaka kumaskandi yabo okusho ukuthi noKhwina uyangena kumaskandi Uyangena. Okay. ungamfaka kujazz okusho ukuthi uyangena cause like itempo siyayazi ipoetry understand ipoetry into ebalekile wonke umculo uhamba nani nepoetry Okay. yabo Okay. so lezo zinto like noma ngathi ibeat ihamba kangakanani yeah understand as long umuhaye kahle yabo ungabushintsha ukuba ubuwena Nice one. Nice one. Nano nyakuthola. Mm. Nyakuthola. You know kule collaboration yenu like I listen to ingoma zenu maseniz uploaded la on YouTube. Mara no and I just figured njengoba sithetha apho kuba ngaba it's maybe one of my favorite songs wenu nani lengoma le eKapa because it's mine I favorite yami la le ngoma no yazi iKapa vele mfethu mesikhuluma ivari yabona iKapa sure come on ingama yothando yabo it's a love song sure nowadays love song it sells because baningi abantu ekhuluma nayo uthando mfethu mesikhuluma uthando mfethu igama elibalekile nice one uthando ngisho ngoba kukubi noma kumnandi but end of the day uthando you understand Yeah. so ezinye izinto mfethu that is why le ngoma la ingathini favorite you understand ayabantu abaningi because after all le ngoma le ngisho ungayinika ingane encane uyinika umuntu omdala iclean ayina vulgar ayina date ukuthi kahle nje mfethu le ngoma ihayeke kahle yabona mengathiwa like kukhona abantu mhlambe amajaji kanje ezikoleni kuthiwa khaya inkondlo sure ihayeke angazi ngayithini ngendlela ihayeke ngayo uthola like lamagama asounda ngokufana yakuthola sure ukuthi asounda ngokufana but i-meaning ayifani yabo sasebenzisa lawo magama asounda ngokufana kodwa i-meaning ingafani sawenze egcineni akhipha igama lothando akhuluma ngento eyodwa nice one yeah Yabo. creativity le Yabo. okay
okay nizophuma ku music kancane because I'm triggered ngalento yokuthi you guys are a couple. Nizosebenzisa name yakabani xa senitshado because obviously ngoku namadoda sewasebenzisa ama-surname wemama. Come on, anike nithethe ngese. Lokho mfethu njengoba ngiyijonga kusobala yabona Yeah. ngoshawa nayidlozi yabo ngoshawa nayidlozi bekuthi mhlambe ngenza like lento ye new generation Yeah, yabo ne. ngokwesintu isintu ahlaziwa yabo ngokwesintu ngicathi kuphendulelekile Awugqibile. kodwa umama senginaye sengachaza ngokwesintu uma ukuthi uyasazi kodwa ngazi ukuthi uyasazi. Hayi ngesazi isinto nami vele ngeke ngize ngisebenzise ifani yasekhaya. Yeah. Nabo usebenzise yona mase kushadiwe vele. Isemust ngokwesintu. We've got imam ezibhaya especially up eMzansi that are promoting lento le yokuthi amadoda mawasebenzise ibongo zabantu abangomama. Like yipi advice ongabanikeza yona, like ubuphi ubungozi abazobhekana nabo especially kwisintu because I know lento le it's against isintu. Mina angazi ukuthi ubungozi bayibu kanjani kodwa ngokwesintu thina sisebenzisa isintu. Yeah. Bona ngabanikeza ukuthi ababuyele embo buyelwe emuva for isintu la esasenza njalo. Yeah, Not ukuthi yeah. uzokwenza ngokuthi maybe umuntu oweza nalonto ngumuntu walapha eSouth Africa obhinqile wenzela ukuthi indoda le yakhe isuka ngaphesheya ifike ibize ifani yakhe la for izinto liyaqala kanjalo otherwise ngokwesintu ngokwemvelaphi yethu Ayikho akuvumelekanga lonto le. ukuthi ayikho indoda engabizi ifani yaklo mfazi hayi ayikho Kona umhlaba mfethu uyajika you understand Yeah, but yeah. yabo mina ama morals zami nokuthini ingane zami zizokhula under lesintu sasekhaya understand Sure. yabo so kwabenzayo into abayibelievayo ngeke ngibajaje kodwa bafowethu Uthi mabalumke. hayi kulungile Hey. yabo anganigcineni kuthiwa ungamjaji umuntu as long ebeliever kulento akholelwa kuyona Yeah, yabo that is why ubona yabo ekugcineni kune confusion yabo ilento yokuthini ukubelieve sebehambe babuconfuse abantu abaningi abanye sebeconfuse ngamabomu for kufeza amaphupho abo you understand yabona ireligious iculture bagcina sebeyiconfuse abantu but abantu they believe yabo because the gama ligcineni lithi believe lingena ngayo yonke indlela ungaqhathanisi ezenkolo nezamasiko. Asidibani You lezi. understand? Yeah. Abantu like I think sometimes ubona kune confusion kulomhlaba like terminology ukuthi usebenzise igama engamele sisebenze ngalesikhathi yabo kunama category yabo ukuthi manje sekusebenza ezenkolo sekusebenza zini ezamasiko and ekugcineni sengathi sekuyajajwana you understand? Yeah. Kodwa ke mina ngiyakholelwa you understand? Okay. Yabo. I know ngiyakuthola. Before sivala, yipi project enisebenza phezukwayo like currently? Bengeke ngasho sisipana kwezamanguni you understand kahle ezamanguni kudala zaba ready iproject isiphelile just ukuthi ke sekushoda ukuthi kumele kube nama ways ukuthi izophushwa kanjani leyo project you understand and ingoma ezinye sisayi-eda yabo because ekugcineni njengoba ngishilo ukuthi kuyafika ukuthi okay sekufike lo ongabonwayo uthi ambani studio yabo niqhubeke nenze something nicije neart yenu because into ebalekile noma athi wakufika irecord label into eyenzakalayo yabo kusebenza ngepressure akufuneki ukuthi okay usuyi one seat wonder usunengoma eyodwa sekuhamba uyobhala futhi you understand Yeah. kanti kulula mawukuthi wenze njani ubeke like umgodla wakho ule ubekile you understand yabo Then makusekufika isikhathi sokuthi uphume uyaphuma music because I hear akhona namanye ama artists thola ukuthi maybe sekune 5 years artist leyo yashona mara uze kuthiwe i-album layo lisha liyaphuma and mawuzwa hayi man uye vele lo muntu locula la yabo which promotes lento lokukhuluma ngayo ukuthi like uyayenza music not even if awuzukhipha manje but you
always you make sure ukuthi uyawukhipha music. Yeah. ingakho yabona ama artist amaningi akama piano ubona like kwaziwa ingoma wona akaziwa ba strugglisha uqale balwele ibrand nokune art yabo ihit bashaya hit eyi1 bese emva kwala kuthiwa like manje yenze njani sustain ake like ukwazi adapta la egamini. Sure. Lolo umuntu ugcine engazikwazanga ukwenza njani ukusurvive yabo une hit eyi1 uthola ukuthi naleyo hit eyi1 uhlangana naye emall awumazi ukuthi uyena lo. You understand? Yeah, Because bahlulekile ukulwela in ibrand yabo. Okay. Ibrand yiyo into ebalekile mfethu, you understand? Yabo nje ubade ngisho ukuthi yabona once waba nepower yokuthi umuntu athi engifuna ukumuzwa lo akasenendaba nokuthini ukuthi uthini, just sekuningi ukuzwa ivoice yakho Phela you mfethu. understand. Yeah, ngiyakuthola. Abe ne assurance ukuthi awuyena, you understand yabo. Kunabantu mfethu ongathiwa mhlawumbe ukuyikhoma ungathi mungamdlalela mhlawumbe ingoma zethu meweza mhlawumbe leyo voice leyo angakwazi mhlawumbe ukubuyela back kwi stable lesi1. That's what music is all about, you understand. Sure, ukuthi sure, ube ne impact yabo, ube ne signature ukuthi okay I'm mfethu yabo manje sengena uQueenas, yabo manje sengena uMatchman, you understand yabo. Okay. I know, actually it makes sense. Let's say kunama artists asakhulayo la ngaphandle or asewakhulile but then babhekelele kuni and bayayithanda into eniyenzayo and ba inspired by lento eniyenzayo, yabo. Cela sibaxwayise nje ukuthi ukuphusha music nomuntu oku relationship naye ku good ngani ene kungabuya kube bad ngani. Mina iadvice engabanika yona ukuthi yabona ukusebenza nomuntu wakho ukuyiadvantage yabo, because okuqala ukwazi ukuthini ukuthi don't yeah okay noma isinto don't mix ibusiness nepleasure, you understand. Mase kusikhathi sokuthi sekumsebenzi, isikhathi somsebenzi lesi yabo. Sure. Mewukuthi manje sekuyisikhathi sani sezinye izinto, isikhathi sezinye izinto, you understand yabo. Ukufundisa na kwi environment yabo. Yeah. Environment ukuthi ukwazi ukuphila nabantu yabo, because sisemhlabeni kanje siyadingana, you understand. More akwazi ukuthi okay yabo kulesikhathi lesi isikhathi sama joke. Sure. Isikhathi sani se business, joke aside manje sesifocusa la, you understand. So leyo nto isicija kuzinto eziningi, you understand. Okay. Yabo ezinye izinto mfethu kuya nanokuthi ubhekene nomuntu okanjani yabo. Nakho mfethu lento eyenzakalayo baningi abantu uthi yazi ngiyafisa ukuthi yazi iMary lami engalenza lento elenziwe yakho Matchman, iMary lami yazi mfethu alithandi lento ye music, you understand. Yabo akunendawo la ngibona khona ukuthi kumele ngiyoperforma yena uzongitshena ukuthi banginikani laba bantu, you understand. Yeah. Kanti leyo nto leyo mfethu yazi lento abazomnika yona into like ngathini isinkwa semihla namalanga, you understand. Okay. Yabo. So abanye benze njani, you understand, ngokuthini mfethu ama challenge ayafika everywhere, you understand. Nangu no Babs no Mampintsha kwezabuya zigezabuya ama challenge, you understand. Yeah, very. Women stream ngathini bekwa ama first couple akwi spotlight wo two same time, you understand, and futhi ziyababuyela. Sure. You understand. Sekumele kusebenze ne PR because khona nale ngoma abayishaya ukuthi khona izingane lendlini, i PR esebenzile la leyanto kwenzeka onzima, you understand. But ke because everywhere after all i PR nayibalekile kumele cover because nabo abantu egcineni. Okay. Yabo ngeke sibalekele effects ngoba nakho impilo zabo zigcwele like siyayibona every day yabo, sibalekele ngazi ukuthi bona abanazi inkinga nabo abantu. Okay, yeah, no. Yabo. No, ngiyakuthola. Yabo. Ngiyakuthola. And uhambo labo
kuze kwangena nalento leyo dumo yangena like banani bane series edlala yayo kumzansi Magic, you understand, yabo. Ngokuthini abanye leyanto leyana bagcine noma ayibhlungu injalo bagcine sebathi yazi leyanto ingasebenza ku internet, Sure. you understand. Manje le nto noma uMampintshe engasekho uBabes usathola ama royalty ngale yanto, yabo, noma abanye benibuka nisizakala ngayo, yabo, no ngiyakuthola bro. yabo, yeah. Okay. So for whoever ongathanda maybe uyenza event or uyahosta or uyenza party or uhosta anything nje that you need ama services wenu guys, banganithola kuphi kanjani? Okay, mina ku Facebook nguMachmelo uSweety wama-couples, uMachmelo MUCHMELO uSweety wama-couples, bese kuthi ku Instagram ngisawuyena uMachmelo_uSweety. Ka TikTok sisebenzisa into eyi1 uQueenas and Machmelo, yeah. Yeah, mina ku Facebook Queenas Mbingeleli, and then ku TikTok ke enye ngisebenzisayo vele sebenzisa uQueenas engimashman. Okay. So for whoever ofuna ukuni like onijaheleyo ufuna ukunithola like ASAP, sikhona maybe number abanganifonela kuzo? Inumber sitholakala kuyona u0810 983020, 0810 983020. Okay. Mama isho le yakho u63. Yeah, ibe ngo 06333, which means 0633 127. Okay, usayikhohliwe umama, usayikhohliwe. Kodwa ke njengendoda like yena ke leyo umuntu wayo u0633327133. Oh, hayi ke. Hayi le relationship hiyo le. Hey ndoda awisabi lento yokucava inamba yemama ngekhanda. Mase nihlukana la if ever nizohlukana wena stuck ngenamba enhloko uzoyithini le ndaba? So that was it bafethu from myself uMK no Machmelo niphethene mama yakhe uSis Queenas. Siyabulela bafethu, cela ningalibali ukusubscribe, ningalibali ukucomment, nibuza ama questions, and if ever niyadinga ukuyazi umusic wabo guys, sizo display ama link kunye na information where you can even get a hold of them xa nifuna ukuba biza to come and perform kuma events or ama gatherings eniwayenzayo, yabo. Like ni performa kuma events kanjani? If ever umuntu ushaya ibirthday yazwakala nizo performa, or if kune funeral or if kuyashadwa, like ni performa kuma events kanjani? Music wethu awunayo ama restriction njengoba sishilo ukuthi kuneyingoma ezihlukahlukene ngokoma category yakhona nangokomuzwa, yabo. Okay. So sinokufika kwi-event ubone ukuthi okay le event idinga i-message kanje, le event idinga i-vibe kanje, ingoma zethu nje zivulelekile. Okay. Nice one. Siyabonga bafethu. Thank you. Thank you.